Thokozani bogogo nomkhulu, ugogo bathi nembatha lona. Namhlanje bengicela siqhubekeni ngengxoxo zethu ezimnandi enijabulelayo lapho sifundisana khona ngokwelapha izinto ezifana lezo. Namhlanje ngicela sikhulume ngodaba lokubika imoto osayikhokhela ukuthi imoto osayikhokhela, imoto esabilonga egarage uyibika kanjani? Wenze njani emotweni ezelokhuzana? Iphuthe lenza abantu ke bazalane, umuntu mesiqeda uthenga imoto uye ayithathe ayoyibika athi sengithengele nali hashi nabantu abadala, sengithengele nayo imoto eyenu le moto le. Iphutha lokho ngoba masikhuluma ngedlozi sikhuluma isithutha, sikhuluma ngeyithutha, sikhuluma ngamathonga. Ayijabulela amathonga lento lena, ayijabulela ngeliphi na nelithi sinqobile, sisebenzile. Nangu ndodana, nangu ndodakazi, uguqe emsamo nekhiya zemoto ingaphansi besinukisele yona ngempepho. Uzobonga umsebenzi siwenzile singamathonga. Siqedile ithonga le relax. Ako uthatha isikhathi uye kuma bank auctions. La kudayisa khona imoto kuma auctions. Zintsha lezi imoto. Zintsha lezi imoto. Ezinye zino 10,000 kilometers, 5,000 kilometers. Kwenziwa yini? Why imoto ezintsha kangaka ziphindele emuva, ziphindele emagaraji, ziyareprocesswa izinto ezifana lezo? Simple. It's because uthathe into engeyona yakho wayoyibika edlozini as something that is yours, which is not. How so? Uyikweletile le moto le. Mawufika wena emsamo, kufanele ufike uthi ngizobika nasi isikweletu engisengibuye ukosithatha esisimo semoto. Ngizocela ngale lana njoba ngizela namhlanje ukuthi ngicela ningipha amandla ukuthi le moto le lesikweleti lesi sikhokheleke khona le moto lena kuzoba yeyenu nina mathonga. That's how it starts. Awuthi imoto yenu ngoba they relax, bayajabula bathi okay sharp zimpororo yonke into ihamba kahle. So uyayibika ngokuthi ngibuya ukuthatha isikweletu. Uzothi uma usoqedile ukuyikhokhela after 5 years or sooner, usuyabuya kubona ukuthi hayi ke yabona ke nina nibambe ngakho ke nisebenzile. Le moto lena sokungeyenu ke. Yigadeni ke manje ukuthi kube imoto ezogugela izinkukhu la ekhaya, ezozalela izinkukhu la ekhaya, ezohlala la ekhaya kuze kube phakade. Kwenziwa njalo. 2, awihlabeli imoto bazalwane. Imoto ungayihlabeli isilwane. Ngoba imoto uma uyihlabela isilwane uyinika iDNA yakini. Uma uwashandu le moto lena usuyihlabela isilwane wayigeza ngenyongo, usuyifaka iDNA yakwashandu. iDNA ayikwazi ukuremoveka, ukwazi ukususa iDNA kumuntu. Kufana nomakoti othelwe ngenyongo, sazoyikhuluma leyo. Akakwazi ukuphinda shade futhi. Awukwazi makoti ukusina kabili uwedwa, awukwazi. Makoti awukwazi uthola ngenyongo kabili, nemoto kuyafana. Awukwazi ukuthela ugeza imoto ngenyongo bese uyayidayisa ngoba inkinga ibala ekudayiseni. Ngoba labantu abadala bakini sibehlele manje kule moto bajabulile bathi awu sinemoto. Le moto oqala okay make sithi sedlulile ke esigabeni sokuthi usuyikhokhela yakho bathi unemoto. Qiqiqi wena usubone uhlobo lwemoto oluhle oluthandayo, olunye oluthandayo. Usufuna ukuyidayisa lena. Angeke usakwazi ukuyogeza le moto ngembuzi. Awukwazi ukuthi ungahamba uyohlaba manje na usuthi le moto lena beweyenu isiya ngihlupha manje sengiyayithatha. Angani wena wathi uzalela inkukhu la ekhaya. Engathi wena wawu excited uyoguqa emsamo wathi le moto abayibheka. Imoto usuyayithatha ke manje na ushanda udayisela usimelana. Imoto yakhe inqeka, imoto iba nenkinga, imoto iba nalokho, imoto iba nalokho, imoto iba nalokho. Ushandaza kufonela athi wendona wayishisa nje impepho le moto uthi ikhiphe engathi bungathanda ukungidayisela le moto. Wayishisa impepho ngempela kwesinye isikhathi. Kwisikhathi zangu uhlupho nokushisa imoto. Usimelana wavela wakhipha imali njena engasuka umphansi wasangana ekhanda wena wathatha imali wakhohlwa okuningi. So bazalwane, imoto awuyibiki. Number 1, imoto yasebhangi ezimoto yakho uyibika ezisikweletu osithathile. Number 2,
imoto awuyihlabeli isilwane, imoto uyibika ngempepho ngokuthi nali ihashi esengihamba ngalo, ngicela ningibheke mangaphakathi kwalo, ngicela ningivikele mangihamba ngalesi silwane lesi emgwaqeni, ningivikele engozini, nihambe nami mangihamba ngalesi silwane lesi. Sazokhuluma futhi ngelinye ilanga ngokuthi ungalali nomuntu wesifazane emotweni, ungayi ocansini emotweni, don't have sex inside your car. The consequences ngeke aqhamuke manje kwesinye isikhathi, but in 5 years down the line. Maluju gogo bathini Mbatha, please don't forget ukusubscribe so that ngizonilethela amanye amashow. Maluju, inkosi ibe nani. Amen.